Nganibiyela nonke enibuka le video. I-video bhaliwe la first principle. Yiwo wonke lama-question lawa. But-ke ngizozwa ngani ukuthi ngiqhubeke nawo. Engizowenza manje ilena question ilawa up to number 7. Ngizowenza le nale kuphela. Kodwa ngizozwa ngani ukuthi nalawa ngiwenze yini. Because ilawa a-difficult kakhulu lawa amabili, kodwa-ke ikhona indlela elula yokwenza. Sithathe le manje i-fraction then f at x. So funa thina first derivative yakhona using first principle. Then senza njani-ke step sokuqala uhambe uyolanda iformula yakho ngemuva ethi f prime of x is equal to limit as h approaches 0. Uyayithatha uyayibhala, then isibalo sakho lesi bathi thola bani wena, bathi thola lo vele ilo. Okay, step sokuqala wenza njani? Usuke soyazi i-answer vele ngobani kanjani, because wena ngithi ufundisiwe ukuderive or mina ngizokukhombisa ukuderive wenza njani. Ama-rules okuderive ayodwa yawo ithini? Ithi i-variable leyo esuke ikhona lapho akumele ibe i-denominator, kushuthi kumele ibe linear, kushuthi kumele uyishintshe, kushuthi izoba nobani, uzoyithatha uyikhuphule uyilethe la, uthi uyena u-right way la, -2 i-variable kumele ikhuphuke. Mayeza la uyayi-multiply nale number esuke la, kushuthi kuzoba u-x multiply by u2, izokhuphuka seyila seyiphezulu. Istep sokugcina sithini? Istep sokuqala sithi uyayikhuphula uyi-multiply nenumber ephezulu kuzoba u2x. Then mesokugcina sithini? Step sithi we change i-sign of its exponent. I-sign yala bekubani, beku+1 sekuzoba -1. So khani uzoderive-ke, so wenza njani moderive? Uboleka lo -1 umultiply nalo 2, yabo, bese uyambuyisela because umbolekile angithi. Uzothi -1 multiply by -2, -1 multiply by -2 x. Umbolekile angithi -1 akasuki la, kushuthi u-right, so umbuyiselile futhi. Bese wenza njani? Step sokugcina usubtract 1. Always uthi usubtract 1, hayi ukuthi ngoba kuno-1 la, usubtract nje 1 then kuba ubani, u2x -2. I-answer yakho yile. Asenzeni-ke, uyazi i-answer kile, kodwa ngoba i-first principle ine-rule yakhona ethi ku-first principle i-exponent yakho awuyishiyi i-negative exponent. Shuthi yonke ama-exponent asuke khona kumele abe positive. Shuthi kumele kube u2 right, shuthi ukuze ibe positive beyishintshile angithi, yebo. Ishintsha kade ikuphi? Mangabe kade i-denominate i-exponent, shuthi bela bese u2 positive 2, ngoba sesikhuphula yawu -2, shuthi i-answer yethu thina kumele siyithole la. Ile step sokuqala sithini la, so substitute thini kahle kahle, substitute la nala, then mo substitute la u-f lo, kodwa ukuthi uyabheka kahle kahle akusu-f lo, khona bani lesikhala phela lesi sa-x angithi. Ubona u-x la masiya ku-f original isikhala esa-x lesi, kodwa sekukhona bani u-x plus h. Ngingamangazi ukuthi lo x lo kuseyilo x, mangabe kuno-2 la nala kuno-2 isho njalo lento, kushuthi ngoba sekuno-x plus h la, sekuno-x plus h nala sekuno-x plus h, sikhuluma ngalo f. Okay, isini indaba yethu? So uthi slim as h approaches 0. Uyawubhala konke lokho embhalo until ufike answering. Uma ufike answering awusawubhali. Then sowenza njani? Into esoyi-substitute la iy'namba ezikanje noma ama-expression, hhayi ama-sign lawa akhona, ama-symbol akhona, yabona, because avele akhona. Then so uyamthatha uthi -2, kodwa esikhaleni sa-x sekukhona u-x plus h. Mese uthi minus okuformula lo, so uqedile ngalo, so umreplace ngalo, yabo. Then so ufaka bani, u-f at x uphi nangu, kusewuye ngoba kuno-x nala kuno-x, ufaka u-2 over
x ubuyise u-h wefomula kade ekhona. Then emva kwalapho usuzokwenza njani? Iyodwa into usuzoyenza. Usuzokwenza lo abe yi-term eyodwa because asiwadingi thina ama-fraction noma kunzima ukuwasolva. Then ngcono siyenze kube i-fraction eyodwa. Sizokwenza kanjani-ke? Siyazi ukuthi lo multiply by lo kumele sisuse ama-bracket kuqala. Then usele no -2 over x plus h. Then negative multiply by negative or positive 2 over x divided by h. Wenza njani-ke? Le number la lokhu la phezulu wenza njani? What do you do ukuze kube yi-term eyodwa? Wenza njani? Uyakuthatha lokhu uzokubhala la eceleni. Mina ngikufundisa imethod yokwenza lento. -2 over x plus h. Imethod le uzokwenza lo i-fraction yodwa umenza kanjani? Yilo say lo uzokwenza njani? Uzofike uthi qi, then mase kuthi qi, bese uthi qi nangapha. Yabo lento kanjani? Ikanje ibhakabhaka then kube umlomo la, yabo. Noma sithi kanje into e-curved, smiling face. Okay, kulungile. Wenza njani-ke? Lo angithi ungaphansi kusho ukuthi ukhuluma ngama-denominator. Wenza njani? Ukusuka la uza la, from la to la uyamultiply, from la to la uyamultiply, from la to la uyamultiply. Kodwa uzenza ngokuhlukana lezi zinto. Kanjani-ke? Lo ngaphansi kwalo angithi kwalama-cross kusho ukuthi sikhuluma ngani? Nge-denominator siwa-multiply wo-2 x plus h. Uthatha lo uyomultiply nobani? No-x qi. So uqedile nge-denominator. Lokhu ama-cross ahambisana ne-numerator nje. Noma ungayibamba ngokuthi hlezi sikhuphuka siyaphezulu, siyakhuphuka siyaphezulu, siyaku-numerator. So uzothatha i-cross oyithandayo uqale ngayo. X multiply by -2 siya-multiply masisuka la siyo-multiply. Kuzophuma -2x. Mase uyenzile i-cross yokuqala ukuze uzoza kule yesibili ubuyisisana uyifice la. Yabona ukuthi akukho okukhiphayo, uyayibuyisa u-plus. Mase uza kulaba okugcina-ke x plus h umultiply no-2. Futhi uzobani? X plus h multiply by u-2. Yabo. Ngithemba kuyavela. Then siwenza njani-ke? Then siyasimplifya manje. -2x suyayiqhaqa kahle lento manje sekumele ibonakala ukuthi kwenzakalani. 2 multiply by x. Ngithi multiplication iyafana nama-brackets. Then sithini-ke la 2 multiply by x zoba plus 2x plus 2h over bani? X multiply by x squared plus xh angithi, yabo. Then yabo lokho sekuyakhansela nakusekho kusho ukuthi sisele no-2h la. So uyakubuyisa-ke sele no-2h over x squared plus xh. Yabo lo akasekho uzophuma u-0. I-sign yokuqala levelayo kumele kube khona ukukhanselanayo mase ku-step 2 or step 3 most of the equation khombisa ukuthi right. Then mase uzobuyisa ba sesimsimplifyile lo y-lo. Then u-h lo ake simdivide eceleni, yabo. Awumlahli lo. So wenza njani-ke? Is equal to lim as h approaches 0. So wenza step sokugcina 2h over x squared plus xh. Le division le uyishintshe ibe i-multiplication. Multiplication, yabo multiplication uyinto nje ephambanayo. Shuthi lo naye kumele aphambane. I-denominator yakhe 1 izophenduka ibe i-numerator. I-numerator yakhe u-h izophenduka ibe i-denominator. Emva kwalapho kwenzakalani? Lo nalo divide nalo, then sekuphelile ngapho. Yabona? Sewusele nobani? No-2 over bani? Over x squared plus xh. Ngiyathemba uyayibona le because lo multiply by lo uzoba la, uzoba ama-brackets, then lawa vele bazodividana kube 1. Shuthi la ngoba ukunumerator lo denominator then i-multiplication. Kukanje. Emva kwe-step sokugcina wenza njani? Mase kanje wenza njani? You substitute u-0 la isikhaleni sa-h. Yes, step sokugcina.
kodwa ngani ngokomqondo. Kushuthi uyamsubstitute. Uma umsubstitute ubhala lokho okusalayo. Mase ubhala futhi okusalayo okunye okwenzayo yini? Ukhipha lento leyo sayibhali le sekuyiyona answer yakho. Once wasubstitute u-H wakho wawu-0 ngomqondo sekuyi-answer yakho leyo. Kushuthi sele no-2 over bani? X squared. La uzofaka u-0 then kube u-0 ngokomqondo. Lento seyu-0 then final answer yakho seyiyiphi? Kuzoba yiphi? Kuzoba yile. Sithe kuzoba yile angithi. Sithe yile. Yabo kuyafana. Kuyafana. Yeah. Bekuyiyo-ke le solution yethu. Yeah. Yeah, bekuyiyo le solution yethu. Then sengizobuya ngenze kwenye video leyana-ke leyokugcina le eno-cubed. Then ngizozwa ngani-ke nibhale ema-comment section mabe nifuna sizenze ngalezi from number 1 up to number 6 nazo ngizozenza.